Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to our fans onto TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 3, Rwanda 0. I'm joined by my brother Kamabanu Puma. Simdluli bhuti. Igame kanjani? Ngiyabonga uHugo Bruce bhuti. Isibindi sakhe nenhliziyo yakhe. uHugo Bruce kuthe noma sekunzima kodwa wabekezela bhuti. Yes. Lalela ukuthi nginike man of the match before ngihambe. A police. Star. Ngekutshela before. A police star. Star. Master Chef star. Man. Umbatha besimdinga egemini yani last game. Yes Zimbabwe. But sangamthola umbatha istar. Star man. Abafana sekathi bengahamba kahle bedlale kahle ku World Cup. Siba support. Enye into engayithandanga bhuti. Asimusa eSouth Africa ukudivide phakathi. Asimusa ukusupporta ama team wethu, asupporteni national team esibafana yonke mfethu. Abantu abayiyeke leyo nto ngoba kumanje abasazi bazothini. Kunabantu Sithibo. Kunabantu Sithibo abakhuluma kabuhlungu kuma social media. Bazothini manje? Abakhini. No bafethu yeke leyo nto. Siyacela sibe into eyi-1 support abafana bethu. Ngiyabonga. Thank you Butwama.